Ilokhu itrende njalo ividiyo kaThibela la becula khona namanye amagidangoma becula ingoma ekhuluma ngekhuphukane zakho. Emva kokuthi uKhuzani Dlamini Mpungose eshaye u-1 amahlandla amabili elandelana kwikhuphukane zakho, le ngoma ilokhu itrende njalo. Uphela wanda soshayana nabapheli ngoba sinavalo soshayana nethi awuyikhuphukanisa soshayana nensizwa uphela wanda soshayana nabapheli ngoba sinavalo soshayana nethi awuyikhuphukanisa soshayana nensizwa baba soshayana nensizwa uphela wanda soshayana nabapheli Zathu ngoba sinavalo soshayana nethi ikhuphukanisa soshayana nensizwa baba soshayana nensizwa uphela wanda soshayana nabapheli ngoba sinavalo soshayana nethi Ayivana, lekho ngikhathela abantu.